Yazi ukuthi usiphumelela la ekhaya. Uma nje umoya usekhona kimi, lo moya Maphupha ngime entabeni ngime phezulu iphathi flag le South Africa manje ngihlabelela ngithi Thixo uNkulunkulu wethu sinecala phambi kwakho
wakho. Kodwa abantu abebevuma lapho isound ibivela kwimifula neyihosha neyikhethu. Isound bengizwe inyoni zihlabelela ngendlela efanayo. Wathi umuntu sekushweleza indalo uqobo. Ngoba abantu bahlulekile ukushweleza. Kwathi kumele ube sibuka ngamadolo sonke siphakamise izandla. Owonile nongonanga athi siyashweleza. Athi Thixo uNkulunkulu. No. Sinekala.
kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Nageza ke naqoka abazalwane naya ko round abathathu nendlu umxhaso. Namanje nageza naqoka. Ningihambeni lutho ngihambeni uNkulunkulu. Lapha yana nokudla kokungekho. Kodwa nanihambeni uNkulunkulu. Nanti bakhuluma ngayo engazeki. Kodwa ayikho nihambela uNkulunkulu. Uma naningazile kimi. Wami mangifa lo sala lo Gobo. Ugobo into ozalwa ikhona. Ingakho mangena la ukube nje benginomoya. Ngabe nginikhumisa idatha lonke namhlanje. Ngoba sithe masiguqa ngamadolo ngabona inyawo zethu ngaphansi. Wathi inkosi ishintsha ukuhamba kwethu. Wathi wasonyathele endaweni ngeinyawo zethu. Ushintsha yonke into ungakhulumanga. Khona izwe ngithi ngizobonga ngalo la ebengishumayele ngalo ngicela ukufunda ngoba libalekile noma kube khona ukufundelayo abaseRoma Nkosi yami 8 abaseRoma 8 from verse 24 ngicela ngifundele bandla ngiyabonga nje bese ngidlulisa bezibani angifundele abaseRoma 8 ngqongqoshe mawungilingisela ngiyajabula siswami bazalwa Jesus. usazoba nemali eningi Jesus. Hallelujah. usazoba nemali eningi Nkosi sazokulusisa ngifundele from 24 Hallelujah. Roma 8 verse 24. Ngokuba ethembeni sisindisiwe. Kepha ithemba elibanwayo alisilo ithemba. Ngokuba lokhu umuntu akubonayo asabathembelani na. Kodwa uma sithemba lokho esingakuboniyo siyakulindela ngokubekezela. Jesus. Ngokunjalo nomoya uyasisiza. umoya uyasiza Ebuthakathakeni bethu. simthaka vele Ngokuba asikwazi esingakucela ngokufaneleyo. kuyenzeka ucela okunye kanti akona okwakho uyakhalela Kodwa umoya uqobo usikhulumela ngokububula. inkosi yasikhulumela ngoba sekuthiwa ithini inkosi kanti uthatha uGcobo lokuprofetha kanti awunazo lesiphiwo uzwakala uthi angazi ithini ngoba inkosi yasikhulumela mawukhali ukuhlabelela kanti uphiwa ukuwasha kahle ubonakala uba neproblem yokuthi awazi ukuthi wonke umuntu ozele emhlabeni ugcotshiwe ngoba izimpi zoGcobo vele zikulingana inkosi yangitshela ukuthi makugcotshwe umuntu kanti ugcotshela into angenayo emzimbeni amafutha ahlangabezwa kuwena uma begcobile bagcoba kanti lento kuwena ayihlangani nalento abayithelayo kuyazenzeka ube ne-chronic disease ufe kahle siyaqeda bese ngihlala phansi Kepha yena ohlola inhliziyo. ohlola inhliziyo ngoba noma ungagcotshwa inhliziyo uma ikhuni uzothelela abantu ngokukhulu Uyakwazi okuqondwa ngumoya. umoya okumele uhole umuntu wonke umuntu unomoya oyingcwele inkinga ningithelele eminye imimoya bese nikhalela kumoya oyingcwele abazalwane baqhelele eminye imimoya kubona mase behluphekile baye kokhala kumoya oyingcwele bayamkhumbula umoya oyingcwele mase ngoba imimoya yonke iyaguqa mase kunzima kodwa umoya kumele insuku zonke athi umuntu ngibona ngani ukuthi nginomoya ufuke ngani namuhla ufuso umoya oyingcwele Ngokuba ukukhulumela abangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Siyazi ukuthi abamthandayo uNkulunkulu konke kusekwenzelana kube ngokuhle. October, November, December. Ngicela abazalwane senze sure kukhanye njalo la eThempelini. Oh, Jesus. Singacishi. Jesus. Okungcono ngamane kuthiwa ngiyacela bazalwane lo nyaka mubi kodwa muhle. Ngizonikela njengalesi sibane sonke. Ithe inkosi silethe nje isibane. Yabo kakhulu
bafowethu ukuthi sihambe sifike lapha labazalwane engifike nabo bazalwane. Ngiyabonga kakhulu inkosi inibusise. uNkulunkulu anibusise. Sizobonga Adebe. Inkosi ibe nani imgcwalise.